Ngitshontshela imoto yami, hambe esigadleni. Ngifisa ukwakha umuzi, hambe esigadla. Bake isigadla umxazululo inkinga bakithi, ngiyakutshela mina. Isigadla senyama silapha umphefumulo, silapha umuntu. Ngathi mina kini, ngisho kuphi ungafona uthi dokotela ngicela ungixhumanisa namadlozi akini. Phela ngizokuchaja mina vele, ayikho into amahhala. Kodwa ngizokuxhumanisa namadlozi akini ukhulume nawo, ukhona le ungaze ufike kimi. Akutshele ukuthi yini ofanele uyenze empilweni. Kusala uma kumele ukhokhe, khokha. Kodwa soncengisana nje kahle empilweni sozifike la siyakhona. Hayi mina ngiyayisaba inyoka, hayi mina ngiyayisaba utikoloshe. Utikoloshe uyaphila wewe we. Omkhulu babephila nabo kuyaqala yini ngawe? Thatha utikoloshe. Ah ngiyawusaba umkhovu mina, umkhovu mina ngcono ungenzelele wasentabeni, wasentabeni, wasentabeni. Kodwa umkhovu umkhovu. Ngiyawuthanda umkhonto, uma uwuthanda ngizoqale ngikutheste ngikunike umkhonto ngithi hamba uwubulale. Noma ngithi ungawubulali ngomkhonto, ngithi hamba unqume. Khondoda engayinika umese ngathi ayinquma umkhovu yahluleka yaze yabhalaka ngenyawo yahluleka ngakutshela mfana msemncane kakhulu ngoba uhlulwe kuyibulala le nto le uzophila kanjani naye ekhaya.